Sanibonani. Le inhloko hlelo. Ngeviki edlule bekunenkongolo la bekukhulunywa khona ngobugebengu obunodlame obuqhamuka emaqenjini ezigebengu. Bukhulunywa izimember zeParliament bezama ukufuna isixazululo ukuthi kambe le nkinga abanayo inganqubeka kanjani sinayo sonke la eSouth Africa. Kuleyo nkongolo ke bekumenywe noSigaxamabhande abaphuma embuthweni wamaphoyisa. Base ke kumenywa uGeneral wabantu uNhlanhla Mkhwanazi ukuthi naye akathi ukuthula enkulumo nembono yakhe mayelana nalezi zinto ekukhulunywa ngazo. Uthe mekhuluma ke wabeka izinto ezibalekile. Ake sibuyele kule nje ukuthi abantu sebeyaqala ukubona abaholi babo emphakathini. Hayi labo esifundzwa bona. Nalabo abafuna ukuba abaholi bomphakathi ngenkani bayibiza ngosopolitiki. Uyabona mangabe kukhuluma uGeneral uMkhwanazi ungomunye wabantu asebembuka njengabantu owumholi wabo abantu base-South Africa. Inkulumo yabo bayayibona ihambisana naye. Ihambisana nabantu base-South Africa. Ayifani nalama politician osopolitiki laba enkulumo yabo ihamba emoyeni ekhombisa ukuthi nalabantu abakhuluma nabo ababazi. Isikhathi esiningi futhi naleyo nkulumo bayayibhalelwa. Babhalelwa abantu futhi nabo abangabazi labantu abakhuluma nabo. So nje inkulumo ayihlangani kancane. Abantu ke bayasuka lapha kulabo osopolitiki bayitholela abaholi babo. Njoba ngisho ukuthi uGeneral omunye wabo enye ezinto ayishilo nakhale ngazi ukuthi umthetho sisekelo wethu uhamba eceleni kakhulu nezidingo zabantu base-South Africa. Ilo sasithi umuhle. Lo wamthetho sisekelo omuhle ngempela. Asazi ukuthi muhle kubani ngoba kubantu base-South Africa awuxhumani nabo nakancane nje futhi. Uchazile into eningi la eveze khona ukuthi kuneqembu loGeneral noma kunoGeneral noma kunabantu emaphoyiseni abangena kade bephethe imshikashika yabo bangena emaphoyiseni sebe nezikhundla eziphezulu kodwa lezi ayindlela zobumnyama zabo abakaze bayiyeke. Kodwa nayi inkulumo ke ebalekile uningi akuthintile. Uthinte nendaba yamathenda le ukuthi isizathu sokuthi sibe nenkinga eziningi eSouth Africa zenxa yongasebenzi kwabantu. Siyabazi abantu bamathenda Nkosi yami. Abafuna ukuholela abantu. Abakhokhi bayabaleka. Bashiya abantu beseyinkingeni. Kuningi okuvelile akushilo kodwa enye yezinkulumo ebalekile uthe ezinye zezingqinamba abahlangabezana nazo emva kokuthi bebopha abantu igebengu lazi zazi ukuthi ziphula umthetho ukuthi mase kufanele lapha zivele zimelwe abameli ekuvelayo ukuthi laba abameli bayakhokhelwa abanikazi banabantu laba abasuke bebabophile. Ofanekisa ngokuthi kuyenzeka ubophe abantu ekuthiwa amarana abadayisa izidakamizwa abaneminyaka mhlambe la ko-17 kuya ku mhlambe kuya ko-30. Abantu babonayo la ukuthi hayi angeke bakwazi ukuhlanganisa imali yebail kodwa uma kwavela nje ibail abahlali lapho ejele bakhokhelwa same time and imali iqhamuke kubona abameli labo. And isikhathi esiningi basuke bemelwe abameli abasezingeni eliphezulu. Waseyasho ukuthi abanye balabo bameli uyabaza abakhokhelwa igebengu. Bayabazi njengamaphoyisa. Kwase kuvela isithombe ke engingasho ukuthi sona kunommeli la kaVusimuzi Khet Mahlala. Sike sakhuluma ngaye ngeviki edlule futhi sathi wafika enkantolo ehamba neqembu la labaphelezeli bakhe ababegqoka amasuti kanokusho bephethe amafayili. Sakhumbula kuGorgeous wathi you fake it till you make it. Noma ungaphatha amafayili angenalutho uzobukeka njengomuntu oyazi into akhuluma ngayo.
efika laphana-ke abanye-ke babantu abazaziyo izinto babe sebeyamshutha. Esithombeni lapha kunesikhwama asiphethe. Isikhwama lesiyana-ke laba abantu abazi izinto bathi siyinani elingaphezu kwa-2 million. Angazi noma sikhona nesikhwama esileyo mali. Sikhona isithombe lapha sizosibona saleso sikhwama. Siyakhumbula futhi ukuthi sakubika ukuthi uwummeli obekade ezwana kakhulu nomunye obephethe iqembu le-Big Five ongasekho emhlabeni, uMswazi, ubaba uMswazi, King Mswazi, uMsibi, wakhuluma nasemngcwabeni wakhe. Ngiyakhumbula ukuthi wakhuluma emngcwabeni wakhe. And akupheli lapho, useke watholakala nasemacaleni anzima amakhulu. And futhi indlela amyeke ngayo kuyavela ukuthi usuke egadile, asazi ukuthi usuke egadini, usuke engamele nje kuphela lo amqashele, kodwa usuke egadini eziningi. Isifanekiso-ke leso asisho ukuthi kunjalo futhi asikhulumi ngaye, kodwa-ke ushilo uNhlanhla Mkhwanazi wathi bakhona abameli. I-Legal Practice Council-ke la sigungu sabo abameli la athe uShamasi uzobaceba khona. Sesivezile ukuthi sicela lawo magama labo bameli basondele ngaphambili futhi kube nobufakazi. Lezo zinto zicela kuyena ugeneral wabantu South Africa. Nanti-ke ithuba lokuthi uma ngabe uyisekela izinto ezenziwa ugeneral, lekelela-ke ukuthi uveze la ubufakazi obaziyo obake benzeka obuthinta abameli, simdlulisele phambili ukuze labo bameli abasolwayo ngezinsolo ezifana lezo bathathelwe inyathelo. Akubona kuphela laba bameli, kunabameli, kunezigameko ezenzekalayo la. Isigameko esikhulu lesi sikaRafu. Abameli bagange kakhulu ngabantu, bebathathela izimali zabo zokulimala emgwaqeni eyiqondene nalento ekuthiwa uRafu. Abantu bangaxoxa izitori eziningi. Siyabazi labo bameli abenze lezo zinto. Lawo magama alabo bameli awasondele futhi nabo, ngoba bayikhohlakali ekufanele iphucwe amaphepha okusebenza, baqhubeke kucace nje ukuthi bona umsebenzi wabo ubugebengu. Siyabonga. Kodwa lelizwe sizolilungisa sona ngenxa yabantu abafana noNhlanhla Mkhwanazi.